ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklickele bell for ama notification. Namuhla ngiphethe amateaser omkhokha, izinto nje ezibalulekile okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuyoke lenyanga kaJuni. Into yokuqala ke balulekile udaba oluthinta ifamily yakwaGumede nefamily yakwaMthembu. Kuvela ukuthi ke lemndeni yombili izohlaselwa yifu elimnyama. Baveza ukuthi umndeni wakwaGumede uzohlaselwa uMenga, uzobe phethe isibhamu efuna ukubulala kwaSani. Bavezile ukuthi ke kunento ebhlungu ezokwenzeka, kodwa akabacacisanga ukuthi ke yini leyo nto njengoba ke phela uMenga ezobe phethe isibhamu. Baphinde baveza ukuthi ke umndeni wakwaMthembu uzoba ke senkingeni njengoba kumvelase egadlile lapha kukhulekani. Ngidlule okunye ke futhi okubalulekile udaba oluthinta uMabusi benaye ke lapha uSiphamandla. Baveza ukuthi ke uSiphamandla benaye ke lapha uMabusi bazokwenza imbeleko for ingane yabo. Baphinde baveza ukuthi ke incwadi zikaMabusi lezi akayibhala ezifihla zizogcina ke zitholakele. Baveza ukuthi uSiphamandla incwadi zizomthusa kakhulu nawo ke lapha umndeni wakwaMthembu. Ngidlule ngiye lapha kuNdlovu, baveza ukuthi ke uNdlovu ukuthanda kwakhe imali kuzomenza ukuthi ke alwele enye ke project lapha yamanzi engehleke imenze ebe rich. Ngidlule ngiye lapha kukhulekani, kuvela ukuthi ke ukhulekani uzokhombisa iinterest lapha ezintweni ke zakubo ezithinta ke isintu. Injalo ke nje mbukeli yizo ke lezi zinto ezibalulekile okumele kuyilindele kulenyanga kaJuni. Ngizophinda ke futhi ngibuye namateaser eviki ngikuchazele kahle ke mbukeli, uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena. Ngicela ukuthi ungakhohlwa nje ukulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.